Everyone, welcome back to Sunny Live Chain. Thank you so much, guys, for tuning in. Uthando Nesthembu season 6 first episode. Guys, we've been waiting for it and it's finally here. I'm convinced that uMseleku usemtholile ke, guys, unumber 5, ngoba phela akwazi ukuthi since useason 2 kusakhulunywa ngokuthi uMseleku uncenga amakhosikazi akhe ukuthi athathe unumber 5, and guys, until today akakamthathi noma akakabibikho nakwi picture. As usual, guys, uMaCele agreed ukuthi umyeni wakhe athathe isithembu or athathe yena lo number 5 ekukhulunywa ngaye. Ukholwa ukuthi uma uMseleku engaphatha lamanye amakhosikazi ngendlela aphethe yena ngayo, they won't have a problem ngesithembu noma they won't feel threatened. Another thing that was revealed on the previous episode is that uMseleku akaziqedelanga izimfanela zonke kubo kaMangwabe, which I believe walobola waqeda, umama kaMangwabe wesemvumela ke undodakazi wakhe ukuthi ayokwakha umuzi wakwaMseleku. So amatshali noma umembeso akawenzanga uMseleku, uyakweleda ke, kodwa ke usefuna unumber 5 njengalamadoda kumnakwethu ahleze efuna unumber 2 engaqede kwakulobola noma engakhile ngisho imizi. UMangwabe noMaYeni are still standing ekutheni makufika unumber 5 bayahamba. UMaCele noMaKhumalo basame lapho nabekutheni if umnyeni wakhe uyamfuna unumber 5 angamthatha, bona abanankinga. We are hoping, guys, for a new content kule season, and I pray ukuthi they don't use i situation ebhlungu kaMaKhumalo ongakwazi ukuthola abantwana kanye nale number nendaba ka number 5 as their core content this season. Guys, that's all I have for today. Do leave your comment below and share your opinion about the first episode of Uthando Nesthembu season 6. How was it? Did you enjoy it? Did it meet your expectation? Nah. Have a nice day, guys. Bye.